Yebo, ingane zakwethu impela sibona lapha nokuMexico umfo amakhanya nje bethu kutheleke igane kunwabo ingasathinteki inhlobonhlobo njengoba ikhala ngabantu ukuthi mabeloke izimpezi zabo bese bayadosa igama lakhe nokuthi ke mangawasi bekhiphela nawo nake ama-files babese bathi ke lawo ma-files bawathatheke yena kuMexico umfo amakhanya. Hayi ke ingane zakwethu impela uMax uthe cha impela ke yena ke noma ngaba ke kuthiwa unawo ama-files kodwa ke ama-files wakhe kawaxoxeli ke nokubane futhi ke ngeke wakhulumela ke khosombeni makaba nje kukhona ke isifo ukusho khona phana ku social media hayi ukuthi kuyakuhambi kayoxoxela kumuntu kosecaleni kanti ke ingane zawuthi impela bese balapha ukuthi abane wabala kumyeza wabala ke uLondi K waphinde ke wathinta ke nalo igama la King Bhaka. Hayi ke ingane zawuthi impela phana basikhuluma kakhulu yona ke Mbosso Team TV sithi nje esinethulele yona ke lenkulumo ka Max Makhanya ke ethu kutheleke kana unwabonani ngenizwele. Ngingena kanjani mina kukho konke lokukhuluma? Imani, ngingena kanjani? Kuyo yonke lento, kukho konke lokukhuluma. Kuzo zonke lezinto ezenzakalayo. Othabani, omyeza, omntwana usise engimhloniphayo uLondi K. Imani ngani zawo kuyo yonke lento mina ngingena kanjani? Ngifike kanjani la? Ngingena kanjani? Ngingenaphi? Umyeza noThabane bayaxabana and then bayatalabhana kuphuma indaba ubani wenzani kuphi ubani wenzani. Naku ngiyafakwa ngingena kanjani mina kulezi zinto? Ngiyafakwa kuthiwa Max khuluma angithi kuukuthi angithi watshelwa angithi ku imani ngane zakwethu mina ngingena kanjani kuyo yonke lento? Akekho umuntu engake ngakhuluma naye even in private, akekho umuntu engake ngakhuluma naye ngomunye. Ayikho information engake ngayithola ngayidlulisa. Abukho ubufakazi engibuphethe engake ngabunikeza omunye umuntu ukuthi akayo expose noma akabugcina. Ayikho ngempela into engiyaziyo in private. Yonke into mina engiyaziyo into engiyibona khona la ku TikTok, into eyenzeka khona la ku TikTok. Konke engikukhulumayo ngikhuluma ngoba sekukhulunyiwe khona la ku TikTok, nami ngisuke ngibabaza njengabantu bonke. Kodwa manje mina ngizithola nje ngihluka nje, ngifakwa nje, ngifakwa. Imani ngane zakwethu ngicela ukubuza nonke nje aniboni ukuthi uMax akazi lutho ngayo yonke lento futhi uyafakwa, akangeni kuyo yonke lento eyenzakalayo. Yonke lento engifakwa kuyo igama lami lindize emoyeni. Ngicela ukubuza nina-ke ma TikTokers, aniboni nje ukuthi mina ngiyasetshenzwa la? Aniboni ukuthi mina imani mina ngingenaphi? Ikuphi mina engingathiwa nje nakhu uMax uthe, nakhu uMax ulethe lokhu, uMax ukhulume lokhu, nakhu ikuphi? Ngoba mina ngigcina ngokubabaza nje ukuthi hawu usibani usethi kanje, hawu usibani usenza ukuthi, hawu sekuthiwa mina ngenza ukuthi. Hayibo, ngigcina ngokubabaza mina njengabantu bonke. Ngase ngifakwa impela, ngafakwa kuyo yonke lento. Ozonda uThabani ungifaka kuleyo nzondo ukuthi ngimzondise, uyena uThabani ungifaka kweyakhe inzondo yabantu abazondayo. Wonke umuntu uyangifaka. Ngane zakwethu ngicela ukubuza, uBhaka naye uyangifaka ey'ntweni, nabantu nabo bayangifaka. Akekho nje umuntu nje ongangifaka ey'ntweni zakhe azenzayo.
bantu axabana nabo, abantu athintana nabo, funeke mina bangifake lapho nje kulezo zinto, ngihlezi ngikhona ngifakiwe nje ngifakiwe. Ngicela ukubuza ukuthi kwenzakalani, ngifakwelane ezintweni, ningifakelane ezintweni zenu. Yini indaba ningalwa izimpi zenu nize ningqobe ngingekho, elami igama lingekho lapho? Yini nifune ukufakazisa ngami ezintweni zenu? Niqala izinto bese nidraga mina nizongifaka lapho nizofakazisa ngami, nifuna ukufakazisa ngami izinto eniqale ngingekho futhi engingazange ngize ngiplane nani ukuthi ziqaleni, kodwa mase niphakathi kwazo senidraga mina nizongifaka. Kumele mina ngikhulume kabi ngabantu, kumele mina ngikhuluma izinto, ngifakaze izinto ngabantu engingazaziyo. Nikhuluma izinto nina, nisinikeza ama-information, mase swathatha lama-information sesiwakholwa, ebese niyabuya nina nizoyijika lento phambi kwabantu, nizothi lezo zinto esizizwe ngani, nithi nizitshelwe yithina. Ithini lento nganza kwethu? Ubuqilo obungaka nobugebengu nokukhohlakala okungaka enisidregela kube nisifaka kubo, nifike nikhuluma izinto bese niyabuya nizothi nizizwe ngathi. Kahle kahle nisifakelane ezintweni zenu. Singena ngani thina ezintweni zenu? Ngoba angiyena owakini, angiyena umngani wenu, angisilena ubhululu wenu. Ningifakelane ezintweni zenu. Ningifaka kanjani ezintweni zenu? Ngoba angiyena ubhululu wenu mina. Yini indaba nina nifune yonke into ukucasha ngoMax Makhanya, zonke into zenu ubungozi nifaka kubo, nifuna ukucasha ngegama lika Max Makhanya, yonke into nidonsa mina, ningidonsela lapho kulezo zinto zenu. Kwenzakalani? Yini nizongenza isihlangu senu nicasha ngami kuzo zonke izinto, nifaka mina. Hey, ngikhathele manje, ngikhathele. Anginalutho, angazi lutho ngazo zonke lezi zinto zenu eniyikhulumayo nina. Angazi lutho mina, akaze nginitshele lutho ngoba yikho futhi into engiyaziyo mina. Akaze nginitshele lutho ngoba ngazi lutho. Yonke into ngizwa ngani, ngimangala mase nithi nizizwe ngami izinto eniyikhipha la. Ngizibuza ukuthi nizizwa ngami kuphi la sihlangana khona sixoxe lezi zinto ezijule kangaka. Nizizwa ngami ningaze nini nina? When did you guys knew me? Ningaze nini? Ngizoze ngixoxe nani nginitshela izinto nje ezijule kangaka bese nizoyixoxa ko TikTok. Nanokuthi mina indaba ningenza isiphukuphuku nje. Umuntu oxoxa yonke into, oxoxela abantu, umuntu why ningenza isiphukuphuku mina? Ngi-achievani ngalezi zinto eniclaim ukuthi nizizwe ngami, nithi ngizuzani ngalozo zinto? Why ningifaka? Ningifaka mase nisey'nkingeni nizofaka igama lami, nifuna ningenza i-protection yenu, nishilda wonke niwashildele egameni lami. Nikwenzelani lokho? Ningishilde nje, ningifake, ningicwilise ey'ndabeni zenu. Akaze mina ngihlale ku-TikTok ngey'ndaba zabantu. Awukazi ungibone mina ngihleli ko-live ngey'ndaba zabantu ngamagama abantu. Akaze ngiyenze lonto. Ningifakelane ey'ntweni zenu engingazaziyo futhi engingahlangene nazo mina. Why ningifaka, ningidraga, ningifaka? Ningifakelana. Ngane zakwethu ake nivula amehlo. Inkulu i-agenda eyenziwa behind the scene ngingazi mina ngegama lami. Inkulu i-agenda ngegama lami exoxwayo, eplanwayo, ehlanganiswayo behind the scene ngingazi. Bese ngibizwa ko live, ngibizwe emavidweni kuthiwe ngena Max usizozwa ukuthi wena uthini. Ngingeneke nami ngoba nami phela ngisuke ngizophunga. Ngizovika nami, ngisuke ngizophebeza. Ngingene, ngifike, ngifakaziswe izinto, ngifakwe, ngidregwe. Cha ngane zakwethu, ngicela ningikhiphe
ey'ntweni zenu